Izindaba zeSjikijiki FM ne-Yellow Body. Ukuyentaza emjolweni uSinethemba kwaZwane endaweni yaseMqomeni. uSinethemba kade eziqomele ikhehla lakwaXulu ngenhloso yokudizelwa ngemali kaXulu yesibonelelo sobubi, phecelezi i-Ahlines Pension. uSinethemba ubika ukuthi ikhehla lilandulwa kathathu bese liyajuluka uma icela i-R6 airtime. Akhale yazajuluka amadoda azinsikazi akwaSithole ngenkathi uZanele Zwide edivoza indodana yabo uMqotoloti Omnyama ogeza kanye eminyakeni emihlanu. uMqotoloti waliwe ngesimanga sokufaka ubhonsi wakhe etiyeni likaZanele. uMqotoloti uthi yena bengaboni ukuthi sayona, kade ethi ufuna ukuqinisekisa ukuthi alikapholi yini itiye lomkakhe. Ezindabeni zehora labantu abahle nginibingelele. Ukuyentaza emjoleni uSinethemba oneminyaka eminingi njengezinyawo zeshongololo. uSinethemba kade esiqomele uMisi Mkhuluxulu ngenhloso yokuzuza emalini kaXulu yesibonelelo sobubi. uSinethemba uthi uxoshwe ukuthi seziningi izikhathi lapho ethi cela imali kuXulu kodwa kube zishwapha zisuza noma zimincile. uXulu kuthiwa uzamulisa webhu besilakini lokuthakatha uma uSinethemba icela i-R6 airtime. uXulu uthi yena uyabenza ubuntu ngoba njalo ngenyanga uma eholile uyamnikeza uSinethemba imali engangopondo, phecelezi R2 njalo ngenyanga uma eholile. Phela uXulu wagcina ngeminyaka yama-60s upondo kuseyimali enkulu. Ngenkathi uSinethemba ebuya emjolweni empampatheka, ufike ekhaya wanyathela intuthwane ehlaza sabisi kanye nentshekentshe eliyelo njengesibhakabhaka. Intuthwane yona ithe inganyatheleka eyopheka isibhongo ngokuluma umkhulu kaSinethemba ethuneni, kanti intshekentshe lona lithe linganyatheleka leyopheka isibhongo ngokuluma ukhokho kaSinethemba ethuneni. Amadlozi akobo kaSinethemba abesemgwadela uSinethemba ngokwaqhatha nezintuthwane namantshekentshe. Amadlozi akobo kaSinethemba bese yopheka isibhongo kuSinethemba ngokumkhipha leli zinyo lakhe eliphambili okuyilona achaza ngalo amakhehla amnyama sabulongo bomntwana. Khuluma kuyimanje uSinethemba uyisicefe ezinkampanini ezithengisa ama-falls. Uyocela ukukweletelwa. Izinkampani zama-falls ziyenqaba ukumkweletela uSinethemba ngokuba zibona ukuthi angeke abe nayo impande yesono azokhokha ngayo. uSinethemba ube sethatha isinqumo sokuthi njalo uma ekhuluma emlonyeni uzobeka isandla sakhe esinemini ongazathi zimfoloko. Akhale yaze yasuza umjuluko amadoda akwaSithole azinsikazi zesilisa. Lamadoda bekhaliswa isenzo sikaZanele Zwide ngokudivoza indodana yabo uMqotoloti Omnyama ogeza kanye eminyakeni emihlanu. Uthuke waquleka umfanyana omncane oneminyaka engu-93 ngenkathi ethuswa ububi bukayise obekwathiswe umkakhe ulalele ngulube. Unkosikazi kayise uthi yena bengalele nengulube, ubelele nomabhuxodakeni. Ababonile bathi le ngulube abelele nayo ifana nsekeni nobaba kwamakhelwane. Umfana uthuke waquleka uvuswe ngumsindo wenkathi kufisika umngani wakhe evula ibhiya. Ngiyazibeka lapha mlaleli ezehora labantu abahle, ngizobuya nezinye uma senichophile.